Hey yo, with your boy Am, it is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. On today's episode, Mpeto Inganam bringing Unompilo. Let's get into it. Hi guys, igama lami nani Inganam. Ndizelana ku Save My Relationship. Khona ukuze nikwazi ukonfessa emntwini wami ndimxelele ba like mina I'm bisexual. Like andimfeel nje kwayena nje. Like the only reason I was with yena nje ngifuna nje cover up the fact that like mina ngithanda amadoda nje. I was tired like if my family is asking me like who's your person, who's your girlfriend, like family, friends and everything. So yeah. Hey yo, with your boy Am, it is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. As I said to you guys, ngizoba no Inganami noNompilo. So yeah, we are here. Alright Nompilo? Right njani bhuti? Ngiyaphila. Inganami right? Yangisharp nje nona bhuti. Ngisharp. So Nompilo, do you know ukuthi uzeleni kule show? Cha ngazi ukuthi ngizeleni kule show bhuti. Okay, awukazuzwe ngale show yethu. Angaze ngizwe nje ngayo. Oh okay. Inganami, did you chazela umuntu wakho ukuthi umletheleni kule show? Uyazi ukuthi umletheleni? Ayakazi bhuti, akazi. Ayakazi to. So vele wamthatha la umthathe khona waza naye la. Yeah, ngizama umshaya athi sikwenza shopping yabo. Mase ku shopping kanje like yeah. Oh, okay. Yeah. Okay, Nompilo, I'm gonna break down for you which like show yethu is about what ne. This is Save My Relationship. On this show, it's a show that umuntu uza nomuntu wakhe if kunenkinga ku relationship yenu or there's problems, even if it's not a relationship, if there's problems gini noithu and you guys want to solve it, baza kule show le. So is there anything going on with relationship yenu ungayi understand? Kukhona okumbala ngike notice ukuthi benganakisisile kodwa ngangazi ngizozwa ngayo mengitshela ukuthi yini la ngilethele yona khona like Oh, okay. No stress. Okay, Inganami, you can just, the stage is yours. You can explain kumuntu wakho ukuthi umletheleni. Nompilo ne. The reason I brought you on this show ne like benifuna ukonfess like I can't live like this. And kwazi like uphila bomi bami like in a lie like nizikhohlisa nje lying to myself. Benifuna ukonfessa kuwena ukuthi like kahle mina ndiyinhloboni yomuntu like ngithanda amadoda kahle. kwaze kwanzima ke lokho. Kusukela nini? Qale nini lento yakho mpela usuthi ngichazela mina. Ungamchazela ukuthi qale nini? Yeah, into yakudala like dala nje sentsho like ndizelwe ndile nhlobo nje but like I was trying like abantu benibuza ukuthi where is your girlfriend? Uphi umuntu wakho like why when we've never seen with a girl yabo. So like I was like using you like covering up myself nje khona ukuze abantu bangabuzi ba like where is your girl, where is your girlfriend, like so I'm like since I saw you were like an easy target. So I like Shuthi usebenzise mina ngenxa ukuthi ufuna ukucover lamanyala akho wenzayo wena ukuthi uthanda amadoda. ayingomanyala ndidaliwe ngigodi uNkulunkulu. How long have you guys been dating, Nompilo? It's been a year. It's 1 year. And like before I even like dated her, I knew her twin brother. She has a twin brother. So the reason I even dated her, another reason I was attracted to her twin brother. Ku twin brother yakhe. I wanted to be nami nje close. ufuna ubafo wami lo. Ihlanganisa ihleli nami nje sonke lesikhathi ubhizi nobafo. Bese ko busy actually. But Benenza benifuna close naye, benifuna close naye. Uba close ngaye ngami. No, not kanjalo. Kanjani? Ngoba uyasho ukuthi ubungisebenzisa ukuthi uthole iwele lami lomfana. Ungithi usukuchazela ukuthi uthanda amadoda wena. Yeah, awungijudge mosini. Ngijudge cha bangeke sikujudge ngoba nawe uyasho ukuthi uNkulunkulu indlela akudale ngayo nawe indlela imizwa yakho leyo izwa ngaphakathi ukuthi wena uthanda lokho. Wena Nompilo uyamthanda Inganami? Bengimthanda inganami. Uthando luphele kanjani ngoba nize nithandana khona manje? Cha bo lento ayichaziseke ukuthi yena bengisebenzisa akanayo imizwa yami kodwa sekuyaveza ke lokho ukuthi imizwa yami bengenayo ngoba vele nasekamereni besingayi nje. Beningayi? Besingayi nje njalo.
menze u1 nje uyalala uyayilalela. So wena bongasolo ukuthi mhlambe umuntu wakho uthanda abanye abafana. Hayi bengakhombisi shame nganami ukuthi uthanda abanye abafana. Ngoba bongana nexesolisayo. Benganalo sesolisayo. Ngoba esho ukuthi wazana nobafa. Bengimshiya nobafa mina. Ngoba ngazi ukuthi ayisoka lamlele. Umuntu wami lona bengacabanga ukuthi uzoba yilento ayishoyo namhlanje ukuthi uyi. So Inganami, what made you come today and come clean today? Do you do this on purposely, or what pushed you? No, it's not like on purpose, like if like I'm doing it like to spite you or but it's been a long time, like we've been dating for like a year. Like yours being like the coaches and the so I want to be honest with you, because I care about you, you see. Ngiyakhathalela kodwa into eyenzile like njengoba usuthi ngikhathalela engafanele kuyenze into kwasukela ekuqaleni nje ukuthi ungisebenzise ufihlele lihlazo lelingami kini khona bezobona ukuthi wena insizwa ungeyona insizwa hayi engafanele. Have you introduced her kubazali bakho uNompilo? Yeah, I did introduce her to my parents because like benifuna like banga solinto. Yabo banibona like ndindoda emadodeni, you see. Ngingafuna suspect anything, but now I'm ready to come out. Bandazi ukuthi na ndintoboni yomuntu. Na amazimini yangishula le ndaba yakho ngempela. Yakhulu. Ngakwazi ukuyiphaka uyabona lana nje ungena ngapha phuma ngapha ngikuzwa nje sidala lokho kushoyo impela. Wena yini oyithandile ngoInganami? Umuntu onothando nami uyakwazi ukuphatha umuntu wesifazane. Benginayela ngakho konke angakwenza yonke indlela nje ukuphatha umuntu wesifazane. Ma Valentine yonke lento angikhiphe njengomuntu wakhe samsodlalela eparki sibukane nje kuphela. Yini oyithandile ngaye first time aza kuwa approach? Ngithanda ubuyena nje indlela akhuluma ngayo impela. Okuphethe kahle ukutreata kahle. Kuphethe kahle impela. So khona manje kuzenzakalani ke ngoba sekakutshelele indaba enkulu akutshela yona? Hayi mina ngengikwazi uhlala nomunye umuntu odlamayo. Angengikwazi uhlala nomunye umuntu othanda amadoda. Ngeke ngikwazi uhlala umjoli lo. Angeke umvumele mhlambe mangathi we ajole nawe bese ajole namadoda angeke uyivumele le. Yena uzovumana mina mangihamba ngiyojola nenye indoda. Inganami ucabanga ngale situation ayisho? Very complicated nje. When do you want out in this relationship, or you want it to be going on as ukuthi nomuntu onjani? What's your take? Well, if we afuna ukuthi sikantinue ana problem nasingaqhubeka. Wena ufunani wena esayidini lakho ufunani? Nantanda indoda. Yena awusafuna ukujola naye? Cha. So kahle uzomdampa kune show. Yeah, masohlukane ngizomdampa lana. Hayi ngeke sikwazi behlala ndawonye. Ngoba nawe uyithandela lokho okuthandayo nami ngithanda lokho ngikuthanda impela. Ngeke sikwazi. Ngeke ilunga lento yami nawe. Isikhathi sakho awusicabangi? Ngiyacabanga phela isikhathi eside kangaka unyaka wonke ngihlalele nje lento engasile kanje. Ngeke ngikwazi. So kunomuntu ombonayo khona manje? Yeah, ukhona. Kubhuti wakho. The other day like besiye out safike sasela utywala sanxila. So yeah, damsejuice. Khanya ngijwayela bona nobafu. Ngifuna uqamba manga ngijwayela. Ngiyangiqhaphela ngempela. Hayi nangiqhaphela nobabili. Ngisazomnyela naye lo mangifike endlini. Kodwa wena kakhulukazi ngiyangiqhaphela nobabili. Ngikwazisa kubafu wena kade ufuna ukumgxisha. Lomgxisha. Kahle bo. Hayi. Cha. Ngiyakwazi. Angekwazi. So ubhuti wakho uzomconfronta ngale ndaba le? Ngizomconfronta ayikho into engizoyenza phela. Ngeke ngihlale ngithule nje ngibe ngibila la ngaphakathi. Ngibona phela mangifika nje endlini ngiyobhodla. Ngiyoba inkanyamba nje phela. Okusho bomthando Inganami ne? Bengimthanda Inganami. Inhliziyo yami yonke manje lento ayenze la yangiphoqa. Nobafu nje naye impela lapha endlini.
hayi. Inganami, any words you wanna say, kusisi? Me, only thing I can say nje is that I wish you all the best. Ebomini bakho nje, I just wish you all the best nje. And ungalwi nomfowenu nje. Don't let like a man break you up with your sibling. Ebo family is family. Blood is blood and it's thicker than wood. So like me, like now, like I feel like a free person because I've got like this weight lifted off my shoulders and like this thing out of my chest. So I feel like ndibhetele nje. Ungcono nubhetele, mina ndikho bhetele, ndiyinkanyamba, ndiyaxelela ndiyinkanyamba. Awukho right. Andikho right sho. Andikho right. Mara at least sakakutshelile ukuthi yena umuntu onjani, uthanda abantu abanjani yabo. Then ukuthi ahlale nawe isikhathi eside kuze kufike angazi wena mhlambe bozoba uplan ama-plans are more than what you are planning khona manje. Angithola. Obade ngicabanga iy'ngane nje Nkosi yami. Nithi uzoba ubaba right. Kanti yena akafuna ukuba ubaba, ufuna ukuba umama. Inzima le yenu. Okay, I think soyivala lapho guys. Right angithi. It is what it is before it was what it was. That's your boy M. We're signing out, and this is Save My Relationship, brought to you by Spread Inc. Entertainment. Don't forget to like, subscribe, and share. We out.